Cha Skanda Mezeka Cha Shot ya Mission Impossible Iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil Mission Impossible iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil hlupheko yasezweni isihloko esididi ikhanda lami kwamele ngishiye umndeni sengifila njengo-Abraham ibhasi lisodakeni bayangcolisa igama lami usathane uyangilinga ufuna ukulinga zonke sihamba nami ufika ijaji lemali phezu kwemali ubanothenga fika singagxikana emnqamlezweni ubanolenga thethelela bawo sikhiphe idimoni likasengwayi staff esingena experience abakwazi abakwenzayo thatha irap ngifake church ungibisa intwana ehambo rap isimanje manje kanje manje always rambo isiqalo lesi siphetho lesi ugenesis nesample sesewuye namhlanje lo Jehova wasemandulo uson of man yabuya espaya seziyapheniki life iskorokoro kumele uzitholela umakhenika alikhi player lifika kuleli banga shaya impempe mayidrophile inobholo sigcwala isiganga njengoshep Mission Impossible iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil Mission Impossible iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil bathi manje ngiyaqhakaza nonke ngiqala ukungibabaza benikuphi mangisakhasa ngizama impilo niyangisakaza bengihlale ngithulile uma seshini ngifaka iphalaza manje ngikhulile ngiphusha ifashini ngiyabakhathaza nomqondo ujulile thanda i-action ayikufakaza nedlozi livumile nayilesini yekuqhalaza netrack izongikhaza nalapha engishoda khona izongixhasa irap enayibhadali njengemali ene-inki mina ngiphusha i-underground mara ngilikhaleli nepinki angithi ngihlale ngiphethe imali njengalabantu bekhalela ipinki ngibhala namanga nginandaba nani ngikhalela i-inki ngiphusha i-local angirap isona ngitutsi i-vocal mase ngichange i-best ne-voice nakhona futhi ngizokhala ngaputha kokuqala ngathi ngiyabuya nathi ngiyobhala manje i-reptile ubikile nonke ngiqala ngiyakhala sikhanda qwala mawungaqwala ngizokhala Mission Impossible iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil Mission Impossible iphupho lisazofezeka okungenzeki bantu kodwa kuyekuyenzeka easy possible yastrike unumber 11 sesiphezulu kwesicongo bheka sicindezela udevil